emhlabeni komkhulu ngoba ngifela ukuthi Angithembile lo. ya uyicisha makuqedile ngizolindela ingenile Owanike mkhulu lo muntu owenza la namhlanje. hayi wona lo muntu okulapha cancer Cancer. ya we-cancer Okay. kodwa angisuka la mase ngiyaqhubeka ke ngithatha ezinye izinto nezinye izinto Nokunye. kodwa Isuka la. ya Okay. Manje umdolofia wona mkhulu wenza muphi konje umsebenzi? umdolofia phela wona lo oklinayo njengoba nakho lo umdolofia ukuthi yabona Yebo. ukuthi uqhantshela amevala ngapha eceleni Yebo. sithi mesiyibheka lento sithi cancer le Yebo. ngoba imile esikhumbeni okungafanele Imile khona yebo endaweni engafanele. kodwa futhi yona lento esuke imile kanje Yebo. ibuye futhi iphinde ikwazi ukuyilapha into efana nayo iva likhishwa ngelinye iva mkhulu. iva likhishwa ngelinye Yebo. kodwa isuka la umdolofia okulapha i-cancer Yebo. ya neminye imithi ingene Okunye nokunye okuedayo mkhulu. yebo Yebo. Ngibonela ababukeli emakhaya siyasho isigulu uyasho umsebenzi kuyaphekwa kuyaphehlwa khona la ka Dr Dube yase James emva kwendlu kubi kwakhiwa umuthi we-cancer. Siyasho nesigulu ngala yebo mkhulu. Awuphinde futhi mkhulu usichazele mkhulu ngoba ababukele emakhaya mkhulu basanekujabula kakhulu mkhulu ukuthi usebesizakele ngenduku mkhulu le obanikeza wona mkhulu yokunweba umuzi mkhulu okukhulisa ngaphambili mkhulu umkhulisa nduku lo wangaphambili mkhulu incomo sesiyibonile eziningi kakhulu mkhulu abantu besho ukuthi cha iyasebenza impahla enkulu mkhulu iyasebenza impande mkhulu wena ungakhuluma babongela uthini kubona nabanye abawusebenzisa ukhulume okuthini kubona mkhulu ukuthi abaqikelele kanjani mkhulu mhlawumbe ukugcwalisela lapho mkhulu yini ongayisho nje kubona mkhulu abantu bakho mkhulu ya lo muntu okukhulisa induku ufuna ukhuthale uma wenza lento yebo ngoba kwenzeka kwesikhathi uma ungakhuthalanga uzomana usule nje kabili kathathu masiwayeka cha ufuna usule angathi ushuka ipeni yebo ngoba ngathi induku uyayinweba yebo mkhulu uqala ugeze uqala mase uyashuka ekseni nantambama futhi uphinde uyenze zonke yebo izokwenzeka ulokuyimele nje mkhulu yebo kona kuyenzeka kusesikhathi ke omunye umuntu athi ayilaphekanga lento akayibonanga ikhule yakhe ayilaphekanga lento yebo iningi izinto ezisiphazamisayo ngasiyinyanga silapha izinto nje yebo okwenzeka ukuthi omunye umuntu uyihamba nesilwane yebo mkhulu lo muthi nje othi uzomsiza yena isilwane bese uphuphisa sokuqeda yabo ingakho ke sibe siphazamiseke kwabanye kodwa abayimbijana kwabo 3 kwabo 100 yebo kodwa kulokhona abo 3 hayi abazosibona cha mina kusamile mkhulu inkinga ke lapho ke sikiyena ikhona into eshaya umuthi yebo yobulala yebo kodwa lo muthi ke umuthi osebenzayo abaningi bakangivumela okusho ukuthi mkhulu lento emhlambe into mhlambe yesilwane igcina isiyenza ukuthi ingasebenzelwa ngisho nawo umuthi okushela intombi mkhulu ngisho nomshela intombi kuyafana ngisho ngakufuzani awusebenzi ngoba khona into ohamba nayo iphuphisa kwasani mkhulu hayi ayikhethi into nje iqondene nawe nje ishaya ivale kanti mangase lento nawe uyikhiphe kuqala mase ke uyabuya ke uzala manje ke umuntu ke uyangafuni ukuhlela uyathi nje ngifuna ukukhulisa induku bangachazi ukuthi kuwe kanjani yebo eqaleni unani yebo ukukhulisa induku muthi yamkhulisa induku hawo ayisavuma ukukhula yebo mkhulu yena mase ehlaba wena ukuthi ungavuka unenkinga yebo wena nyangathi thatha usukwazi awunayo inkinga
ikuyena yebo mkhulu asikhulumanga ey'toreni ngisikhulume ukuthi ufuna ukukhulisa kodwa manje ikhona awuhlolanga futhi yebo vele-ke mina-ke angihloli yebo mkhulu ngihlala phezu kwento ufika umuntu nento eseyazi ngiyakubekezelela lapho-ke uma ukuthi-ke hhayi udinga imali yakho mina ngeke ubuyisele imali yakho into yami uma engasebenzanga yebo mkhulu kodwa kwena ngisuke ngiyazi iyasebenza yebo mkhulu mkhulu ngiyacabanga ukuthi lento iyafana mhlawumbe kubabukeli mina ngicace igqama njengokuthi mkhulu uma usebenzisa imbiza noma into yomvusankunzi nayo futhi ayisebenzi mkhulu uma uma uhamba nento engasile hayi ayisebenzi akusebenzi lutho nje kuwena yebo mkhulu into esebenzayo into ungachatha yebo komvusankunzi iphindiwe induku veliwe iwise yisona isilwane mkhulu yisona phela yebo sifuna lutho eduze kwakho hayi ingakho mkhulu ingeke izukwazi futhi nokukhula ngoba ayikwazi ukuma angeke izikhule futhi mkhulu injalo incazelo yakho mkhulu lo muthi phela uzoyikhulisa yebo kodwa isilwane sakho sona sisakhona lutho into ezakuwena ethi muthi ethi nje muthi asifuni lutho nje yebo asifuni ngisho imali ezakuwena asifuni lutho into eqondene nawe ngicabanga bangi-understand abalaleli yebo mkhulu hayi mkhulu nami ngiyacabanga mkhulu uyibeka kucacile mkhulu asifuni lutho into yakho njena siyahlikiza siyahlaphaza yebo ya sho kwathola umsebenzi uhlakaza manje kuphela yebo mkhulu ayikho into elungayo yini konje mkhulu-ke umkhulu angasisiza ngayo-ke umuntu onale nkinga mkhulu emakhaya ngoba phela mkhulu sebezwile mhlawumbe abanye useyasho mkhulu hayi mkhulu mhlawumbe nginayo nami le nkinga enjengale umsiza ngani umuntu onjenganaloyo mkhulu hayi phela siyakhulumisana ukuthi hayi ungageba mhlawumbe uma ukuthi ukukhuluma ngokuthi ngesilwane yebo mhlawumbe wayakohlona watshela kale ugezwe kuqala ukuze ukwazi ukusiza usizakala yebo mkhulu uma ungakwenzanga lokho ngeke usizakale ngalutho ngempela awulungelwa yilutho mkhulu hayi ngeke yebo mkhulu uhamba uzibe mfushane yebo mkhulu hayi babukele emakhaya nayizwela-ke inyanga enkulu umkhulu uDr Dube usekhulumile uyaphinda futhi uyanxusa ababukeli bakhe emakhaya ukuthi niqikelele ukusebenziseni induku yevuvuzela ngendlela ekuyiyona yona niphinde futhi ninikeze futhi isikhathi nayo niphinde nikwazi ukuthi nihlolisise inkinga zenu uma nizothatha futhi into njengomuthi ngoba kesinye isikhathi kuye kudalele lokho izimbangele zokuthi ungayiboni imiphumela kanti uhamba nento vele edala ukuthi wena umuthi ungakusebenzile mkhulu siyacela futhi uphinde ushiye nokunye mkhulu mhlambe bafile ababukeli abantu emakhaya mkhulu behlushwa ngisho nayi imidliwa mkhulu okuchazela ababukeli mkhulu ukuthi yipi indlela konja futhi ngoba phela bayakhohlwa ababukeli mkhulu akukhona nabasha indaba omdliwa kade sasikhuluma uphinde mkhulu uthi hlafa kabili kathathu futhi ngoba nayo iyafana nayo le ndaba esikhuluma ngayo mkhulu umdliwa into efanayo naso silwane ehlupha abantu kuseyinto efanayo yebo ya ukuthi umdliwa wakho kuyinto mhlawumbe endala eyafika iyakini lento ihlala ngaphakathi isiyakhulela la isiyazi ukuthi nje thina siyabusa la sizophuma la singena kwabanye futhi izizukulwane siphinde siphume futhi lapho singena kwezinye izizukulwane yebo umdliwa-ke lowo kanti isilwane kwesikhathi ngaphoyiswa umuntu ngesiqondane nje nawe uwedwa yebo okumdliwa kunibusa nonke emkhulu umdliwa ubusa wonke umuntu wale ekhaya ya kodwa kulashwa ngendlela futhi engafani yebo isilwane silashwa ngendlela nomdliwa futhi lashwa ngendlela yebo mkhulu ya kunjalo hayi mkhulu siyabonga kakhulu mkhulu ulwazi lakho mkhulu lihlezi luwusizo kubabukeli nakuthina la esiyibukelayo nje emakhaya mkhulu siyacela mkhulu uqhubeke njalo mkhulu ungapheli amandla mkhulu uqhubeke usize nabantu emakhaya mkhulu hayi soqhubeka njalo sohleze sikhona yebo mkhulu yebo mkhulu babukeli nayibonela-ke futhi ukuthi khona lana kamkhulu uDr Dube kushubile namhlanje kushubile umkhulu wakhe we-cancer uyayitholela nawo uma ukuthi une-cancer uode kuyena umkhulu aphinde futhi anginikeze lo wamkhulu-ke awunandaba na level ya cancer ukuthi ikulevel bani isihambe yaze yafikaphi usuwenzani umuthi wesintu lo babukele emakhaya uyofaka ulaphe uxosha ukufa uxosha isifo kuphela awunandaba wona ukuthi ilevel yesifo sesisingakanani shaya nje isifo kuphela siyabonga ababukeli emakhaya nisale ngokuthula nangoxolo
Hhayi lindongo nje ngithi ake ngivume namanje khona ushintsho engilibonayo impela ngiyezwa noma ngikhona lapha ekamereni ukuthi hhayi iyasebenzeka impela kuyaphusheka hhayi khona ushintsho ngampela yabo le nduku kamkhulu hhayi iyasebenza into engizoyicela-ke ngizozama ukuthi ngiphushe leli 1,000 leli elisele ngipowisha lona khona ngizokwazi ukuthi ngiphinde ngithathe enye ukuthi ngiyiluleke kakhulu ngoba ngiyayibona hhayi ilulekile yona kodwa hhayi ngale ndlela kade ngiyifuna yona kwenzakalile kodwa hhayi ngale ndlela kade ngiyifuna kona iyabonakala isebenzile yona iyasebenza impela ingakho-ke ngisho ukuthi hhayi ake ngithi ngiphusha leli 1,000 ngizoliphusha leli 1,000 then mase ngifuna engeke futhi khona maduze ngizoyithatha kuyona futhi le nyanga khona ngizokwazi ngiyisebenzise ngale ndlela kamkhulu ngoba ngibona ngathi mina kade ngiyirobha mengiyisebenzise ngibuye ngiyisebenzise ngibuye ngimi ngiyacabanga ukuthi imina kade ngayishayi ngale ndlela umkhulu wathi mengichazela kodwa uyishaye ekuseni uyishaye nantambama after usugezile uma uqeda ukugeza uyishaye oqeda ukugeza nje uyishaye nantambama uyishaye uma uqeda ukugeza nazo kuseni uma uqeda ukugeza uyishaye hhayi yona le podcast iyabonakala Bhuti wami kuhamba kanjani? Hayi no mfethu ngiyayisebenzisa le nto and ngiyawubona mfethu umehluko khona ngempela umehluko. Ngiyabonga mfethu. ngiyawubona hayi ngiyawubona lo umehluko ngilikhipha nje ngichama ngilithintitha ingakho na next month uma unguthola ubhodo ngizoqhamuka futhi yabo ngo-October mhlawumbe phakathi nawo qhamuka futhi yabo